Okay, sanibona-ke mfethu. There we are now. Yabo manje angaqedi ukunamathisela la. Ngokuthini? Uma ubuka yabo ukuthi lapha kugwegwile kusamele ukuthi ngiphushe ngaphakathi manje kumele ukuthi ibambelele. Kodwa yibo ubucekeceke lobo sibenzayo. Emva kwalokho siyabona-ke manje ukuthi sekuyisikebhe-ke manje. Sekuyisikebhe yabo sengihamba ama-passage uma ngingena la manje. Ukuthi hhayi sekuyisikebhe impela-ke manje. Isikebhe impela-ke manje. Ngathi ngime kahle phezulu uzokhona. Ubone kahle manje ukuthi hhayi sekuyisikebhe impela-ke manje. Isikebhe impela-ke manje. Sobona ngevidiyo elandelayo-ke sengiqedile senginamathisele kahle yonke into. Okay, ngiyabonga papa yini uLungster lo umculo ongadumile. Ngicela niqhubeke nokungisaphotha ngize ngidume nami ngibe umculi njengabanye odumile-ke kodwa ngiyabonga.